Umama njengoba ehlele akhuqheke kongaka phansi kwethu. Akukaze kwakwenza wangidinelwa nje. Uhlale kuphatha kabi njalo. Eqinisweni akunjalo. Kanjani? Rivati wena uhlale njalo usizo ante ekhishini. Kodwa mina ngihlale ngimandisela umsebenzi nje. Uma uqhubeka kanjena uzokwazi kanjani ukukhuluma nami ngothando? Futhi Rivati ukukhuluma kahle akusho ukuthi umuntu uyakuthanda neze. Uyabona ke nje namhlanje indlela yonke aziphathe ngayo nje. Ubecabangela thina, ubecabangela umndeni wethu futhi. Kodwa Lila, sizothina uma singakwazi ukuthola imali kusasa? Bese uyaphoqeleka ukuthi ushade noSalonke ngempela? Yebo, Salonke, ngilalela. Buka. Ikonke ngikwenzile ngikwenze kahle. Usho ukuthini? Angithi wena ungithukile. Angithi wena udlale ngami wanginika ithemba mbumbulo. Cha. Angikuniki ithemba elingekho. Ngicela nje ungethembe. Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi umshado wakho noLili uyenzeka. Sizwa? Uzoba memezala wami. Gada amagama akho. Uma ungakwazi ukugcina ithembiso zakho manje, phinda ukwazi ukugcina ithembiso empilweni yakho. Uyangizwa? Ubaba wakhe uzobe selungile. Noma ngabe behamba siseke nje, bayabantu bami. Ngibazi kahle kakhulu. uLila nobaba wakhe bazolungela lo mshado noma bengathandi. Isiphetho sami nami lesi akekho nje ongasishintsha. Nawe futhi uma uke washada noSalonke sekuphelile. Isiphetho sakho siyoshintsha unomphelo. Kanti leso sizathu sanele ukuthi mina ngihlale ngijabulile impilo yami yonke. Uyithola kanjani into edle njalo noma isimo sisibi? Hayi akunjalo nhloboke. Mina ngihlala njalo ngikhuluma iqiniso, ngisho konakele. Nkosikazi Lila Suresh Salonke. Manje ngizolinda insuku eziyishumi. Bese emva kwalokho wena lona ngizohlala odabeni futhi ngidinga impendulo eqondile kuwe. Uma umuntu enza iphutha uEje uyababonisa ebese menza ukuthi axolise. Kodwa kuze kube namhlanje akaze axolisa kumuntu. Kodwa uzile ekhakini waxolisa. Waze wanika nezipho ezibizayo. Kuze kube manje ngikholwa leyo nto. Ngalolo suku wamhlamba lazo AJ ngomlahlela ngekhekhe ebusweni. Noma kunjalo uzile ekhakini. Izolo wena ungenile ekhaya lethu. Kwenzakalani phakathi kwakho noAJ? Ngize la kwakho ngoba bengifuna ngizela kwakho. Manje konani kanti akumele ngize lana kanti? Unganginiki izimpendulo ezingenasidingo. Ngitshela iqiniso, kwenzakalani? Ngangifuna ukusho lutho futhi ngiyangikhuluma. Kulungile. Ngizobuza abazali bakho ke. Imake. Hawulalela. Uxolo, ngabe nikhona ekhaya? Awume kancane, akho umuntu nje, musu bafonele.
Kulungile. Ngizolinda. Ngahlala. Kodwa zakwethu, uyazi nje ukuthi uma ubaba no-anti bake batholwa ngoVikrandi noRahul, kuzoba nenkinga enkulu kabi. Kumele ngenze njani manje? Kanti yini mbuzo mngaka? Into okumele siyenze manje ukuthi sihambe manje sifike ekhaya ngokuphuthuma. Kodwa ibangana nje lemzuzwana kungani udinga uRisho? Avele sihambele ngenyawo. Ulisho! Woza ngapha! Oh, Ima. mana phela nawe. Oh. Empeleni ubaba no-anti bazofika kamuva namhlanje ebusuku. Ngisho ukuthi uma ufuna ukulinda ungabalinda, akunankinga. Kodwa mina ngeke ngikwazi ukubalinda. Inkinga ukuthi nginomsebenzi omningi kumele ngiwenze. Makukhona ukudingayo ungifonele. Yima lapho. Yini ucabanga ukuthi wena wedwa Matasa? Isikhathi nesineke sokulinda abazali bakho anginazo. Indaba manje waziphatha kanjena nje. Uma ke uthanda, ngingakulandela amakhekhe lapho ukuze udlulise isikhathi la. Ngilinde. Wena ucabanga ukuthi uhlakaniphile ha? Phendula umbuzo wami kuqala. Ingabe uyangithusa yini? Khululeka ke mina ngikusabi inhlobo nje ukusongelwa. Sengikhulume kaningi kabe ehlungweni, ngisangakukhombisa futhi. Kulungileke, akube njalo. Asizideleli phela izivakashe ezifikile emzini wethu. Kodwa lokho akusho ukuthi ngizovuma yonke imibuzo yakho ozongibuza yona. Mawungafuni ukungitshela kulungile ungasho. Kodwa ngizokwazi ekugcineni. Hawu madam. Waphuthuma kangaka manje? Okungenani lalela amaphuzu amathathu. Okokuqala, akekho umuntu engidinga ukuphendula kuye ngaphandle kwabazali bami. Okwesibili, makukhona ozama ukuthi angisongele, angisongeleki mina ngoba kunendaba nalokho. Okwesithathu, sikhona yini isidingo sokuthi ngikusho? Uzozibonela wena ngokwakho. Ngikwazile ukumhambisa kwamanje. Kodwa ngiyazi nje ukuthi uzobuya. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.